Lifikile-ke ithuba lokuthi ubuze umbuzo. Nalo mntwana we-EFF, ifighter leli, uLeanne Mathys, ulitholile lelo thuba. Wakhwela ebhokisini waseyayifaka imibuzo edavuzayo. Imibuzo le engahlangani, exubene, kwaze kwafika ezingeni lokuthi umuntu ayibuza ukuthi hawu, kahle iPhalamende lakhiwe abantu abanjani? uLeanne fanele uke waseva mhlawumbe ezakhiweni zenhlangano yakhe emazingeni ebranch, wanyuka mhlawumbe waya kwizone, kwiregion, mhlawumbe kwiprovince, nangu uselapha national manje. Ufike kanjani kuhulumeni wazwelonke enale mbuzo ikhathele kanje? Siyayazi phela lihlangana i-EFF iyinhlangano enama fighter aphapheme. Lokho akubuso asakhona. Asazi ukuthi indaba acashisiwa ngemuva noma mhlawumbe ayacindezela sazi, kodwa akhona siyawazi. Mhlawumbe asewu ice boy futhi nawo, ngoba sengathi umholi lapha uyamthanda umuntu omkhulekelayo, uMathys lo kule family yakhe wayenza waze wabuza omunye umbuzo ophatha indaba yase KZN kanye neLuthini noma lokho okwenzeka ngoJune wangolowanyaka lo. Angithi lento le ivela lapha kulo lo mbhembu lo odla lezi idakamizwa ezingaqondakali uthi hlobo luni, uFadel Adams. Uyena obelokhu egcizelela ukuthi uMkhwanazi washiya iprovince isha, wanaka indaba yokuzalwa kwengane yakhe, ingakho abantu bafa kanje, mesecula kanjalo, yabona. Useyachaza uGeneral uthi no, lo muntu lo futhi indlela aqale ngayo uthi yayikho into emcasula njengale, ukubonakele ngisho emehlweni uyashintsha. Mayisekhuluma ngalento uthi ayikho into emcasula ngale ngoba kwakuyisimo esingalawuleki lesiyana. Okungale kwalokho wayekhona into ebuhlungu yaqondana nokuzalwa kwengane yakhe. Uthe khona lapha unkosikazi naye ubesesimeni esibi sokuthola umntwana. Kwamphoqa ukuthi ngoba engasiboni engawuboni umlilo udamba, waze wangena ePhoenix, ehamba yedwa ngemoto ebusuku eyobheka isimo, phethe nje isibhamu esincane, eseyinikela ukuthi naye angafa ngoba usezwile ukuthi abantu bayafa. Wayekhona futhi ufika kwipresident kanye nominister abathize abagcina nabo bekhipha ama-report angemahle lapha kwi-Human Rights Commission, ekubeni bengakaze bafike ngisho esigamekweni, babeyihlalele lapha ehhotela elikhulu elidumile kakhulu kulama ad hoc committee, i-Oyster Box. Uthi-ke emva kokubrief ipresident, emva kwey'nsuku ezimbalwa yenzekile lesigameko, sesehlile, sesitambile, nopresident esekwazi ukuvakashela indawo eyikhahlamezekile. Wabese-ke erasha-ke eyobheka isimo somntwana nonkosikazi, wamthatha esibhedlela, wadrive amakhilomitha amaningi eyombeka ezihlobeni ngenhloso yokuthi agadwe khona njengomuntu owayesebuthakathaka. Naye inhliziyo yakhe yayibuhlungu ngesimo somndeni wakhe, kodwa wabuya futhi wazobheka isimo sase-KZN esasisimi naso. So ukukhuluma komuntu ofana noFadel Adams, omana vumbuke nje ayisholo into ayithandayo, ebesho ukuthi lento kade eyixoxela nonkosikazi wakhe kodwa ubuye uzoyibeka la ePhalamende, isimo esingesihle kakhulu kusona leso. But akagcini lapho, bese xoxa-ke ngalo Fadel Adams. Isimo sishube ngalendlela yokuthi uze wamchazela ukuthi uke wafika eKZN. Isizathu sokufika kwakhe eThekwini, wayeya lapha eWestville, ijele eWestville, eyobona umuntu owayethembise ulwazi lokuthi ubani wabulala uComrade Sindiso Magaqa. Angishi kuyasolakala ukuthi laphana kune-crime intelligent ekhona eyahlela uhamba emhlabeni kwalo comrade. So bahlanganisa-ke ngekhathi bakha itulo bakhela uGeneral uDumsani Khumalo,
bafaka naleya yokuthi unolwazi ukuthi ubani owathatha impilo eComrade Leila laseSharpstone. Into eyenzeka-ke lapha, wathi mehla e-airport wahlangatshezwa i-convoy noma iy'moto eziningi zomkhandlu wedolobha laseThekwini ezayishaya ama-blue light. Umuntu owayehlele leyo nto leyo bathi umzala noma umshana kaRobert McBride. Le nto ikwenza ubone ukuthi uyabona-ke, nangu uMcBride, nangu Adams, nangu Paul. Le nto imane ikuveza nje ngoba labantu abantu bamaqhinga, nesikhathi esiningi amaqhinga abo asacile lababhemi laba, kodwa badala kulamaqhinga abo. Soyifake enkingeni-ke uFadel Adams ngoba unecala ngalezi zinto azenza ukusebenzisa iy'nsiza zomkhandlu ngokungekho emthethweni ey'biza ngememba yePhalamende ezemsebenzini. Naloku ahambe evula amadokodi South Africa yonke ephethe ulwazi olusensitive noma oluyimfihlo ngale ndlela. Athi yena mesho walithola lushuthekwe ngaphansi kwesicabha sehhovisi lakhe. Akekho ongaboni ukuthi amanga lawo. Na umbuzo osala ukuthi ubani lo wanika lolu hlanye lama-document? Ubani wanika uhlanye isibhamu? Akusamba sidubula manje. Asidubuli kanje mase sidakiwe lolu hlanya, ilezi